ikhonto engeke uyithole ungekho attached to Christ. Wabhongula nje i-relationship yakhe noKristu ukulimala kuthiwa makulu inkunzi ezimbili kufutshane. Yabona uma ungalimala ubudlelwane phakathi kwakho noNkulunkulu kulo ama-beneficiary. Nonke labazali bami ningama-beneficiary ukuthi ngisindisiwe ngumntwana kaNkulunkulu, ngiyakholwa. Nathi singama-beneficiary ukuthi umzalwane. Sidla ifa lokuthi wahlangana noJesu. Ingakho uhleli nathi ngokuthula. Ikhona niyakuthanda ukuthi kuba ngabazalwane ukudlula lezikhundla lenazo. Niyakuthanda? Maintainani ukuba ngabazalwane more than titles. Amen. Abanye abantu baba ngamabishop kakhulu azakhohlwa uba umzalwane. Omunye aba umpostoli kakhulu azalahlela athwala ukuba umpostoli kunokuthi abe umzalwane kakhulu. Kanti ukuze upostoli uze uphume kahle uba umzalwane kakhulu. Ume la bamba iScripture ubuke ume nje impilo yakho, i-relationship yakho noNkulunkulu uyi-maintain. Uthi Nkosi mina ngisindisiwe ngumntwana kaNkulunkulu. Lokho ama-position okuserva. Kodwa lokho kuba ngumzalwane okwe-relationship. Amen. Nginikhonza ngesipho sobupostoli. Kodwa ubudlelwane bami noKristu ibona obungenza ngibe umntwana kaNkulunkulu, ngibe umzalwane. Futhi ngumntwana kaNkulunkulu oseva ibandla ngobupostoli. Ubupostoli akhonti ngumzalwane ngakho, cha ngikhonza ngakho. Ubuzalwane bukhandwe ubudlelwane ebunabo noKristu. Futhi uma ngaye kuba umpostoli kodwa ngeke ngiye kuba umzalwane. Futhi ngiqonda ukuthi bathanda kamhlanje noma ngasafundisa umuntu la endlini ngohlala ngibe ukuba umntwana kaNkulunkulu. Angiyena umntwana kaNkulunkulu obakhona nina. Angiyena umntwana kaNkulunkulu oba ngiza Sunday ngiprepare ukuzonikhonza. Umntwana kaNkulunkulu zona ngekho. Ngisho kungaze kumkhonza ngisindisiwe nje. Ngisho kungalungisi ngisho i-diary kungaprepare message I am the child of God. Mhla ngisindiswa ngangacabanganga futhi ukuma phambi kwabazalwane, ngangicabanga ubudlelwano bami noKristu. Ebudlelwaneni bami noKristu wayiseke kuvela ukuma phambi kwabazalwane enkhonza abazalwane. Le ndaba okhonza abazalwane sihlangane naye ebudlelwaneni. So akwazi ukubudlelwana kuba uchapter 2, bu chapter 1. Izinto engiyithole enkathi nginobudlelwane nenkosi. So ngeke uyeke ukuba umzalwane. Ikhona ku number 1 in my life. Nawe ngicela kuba number 1 ukuba umzalwane. Nithuleleni. Number 1 kuwena wini onjani, osindisiwe, ohlangene noJesu. Ubudlelwane bakho nenkosi uchapter 1 lo. Zonke ikhundla ke nokuhle oyohlangana nakho noma kuthiwa isibusiso noma kuthiwa ukuphakama noma ukujula noma kuthiwa angazi ubani off bani in South Africa. Othi uhlangana nalezo zinto ayihlangane nawe umaintain ukuba umzalwane. Hey, yazi ngangakhuluma ntazi ngathi masingaba abazalwane sonke la. Wonke umuntu ame kwi-position yokuthi ngisindisiwe ngumzalwane. Ame kuma-scriptures. Woo! What a harmony in the church. Ngoba kunamabhamba isishayise emabhampini khona oselahle uba umzalwane ke. Kuthiwa ngazi ubani ke seye kuba umzalwane ke khona oseye kuba umzalwane. Wayiyeka ke futhi ubani oseye kuba umzalwane. Sizwa amabhampi. Awekho amabhampi wonke umuntu mebambe kuba umzalwane. Nina amen ngaze ngiphe kwani ngikhona. Ikhona abazalwane. Awukhulume nawe uthande ngomntana kaNkulunkulu. Ngumzalwane. Shona uthanda more than anything. Khuluma isingisi, thanda more than anything. Umntwana kaNkulunkulu. Maintain lo nto ke mntana kamama uzoba nokuthula. Gcina nje ukuba yikholwa nje lisindisiwe. Emva kwalokho ke manibonge niphinde dunyise igama lenkosi. Umama ungifakela abathanda kawo kodwa ke sengiyabona inkosi umoya uphephetha la uthanda khona. Amen. So siyabona. This is how we maintain our relationship. Siphila kanjalo thina. Uzalwane, sikhumbuzana ngobuzalwane more than anything. Angisho lezi amako 7 principles of a healthy marriage. Ngithi mina number 1 uba umntwana kaNkulunkulu usindiswe. Bamba iposition yakho yokukholwa. Evangeli. Bese kuba okunye ke. Manibonge niphinde dunyise igama lenkosi. Mfundisi uqaphashe siyabonga kakhulu bathandekayo. Hey mfundisi Xulu yamona udlala kanjani keyboard bazalwane? Ngicela simshayeleni izandla bese nimdlala kanjani.
Ya kumnandi ukuba i-jack of all trades nikhona abathandekayo. Siyakhuthaza ngangcono la i-youth yethu iyabona njalo ama-teenager. Hlalani kahle msana nibahlanganisele indaba bese nibahlalisa kahle. Yiyo lento eyenza kube nelokhozi. Labo bafana nje abasahlanda badlala amafoni bendawo. Omunye ufana umbeke ngapha, omunye umbeke ngapha, hawu kuhlwela ugesi. Amen. Manje ama-teenager awaculi kahle, thatha i-teenager lodwa luhlele seduze kamama, uthathe nelinye watshale kanje. Uzobona ukuthi haleluya. Ngoba abantu bathelelana ngesibhocobhoco nikhona abathandekayo. Uma bahlukanisile nje kuba lula. Khona kuyakhonzeka shem nabo abanankinga ukuthi isikhathi ubone abantu badonga ngathi ubahlukanisa nikhona abazali. Kodwa ningabahlukanisi ke sobahlukanisa masefana sobahlukanisa. Amen. Oh lo ubantu lo wewe ngeke uhlalisa lokho nalo ufana ngeke. Khonza ngalo la. Amen. Suka sambulu hlukanani nolokhosi. Ozohlala ngapha. Omunye ahlale ngapha. Sukumani sheshe. Nabadlala ibhola kakhulu ndawo manje babuye bekhuluma ngeChiefs. Bathi manje thethe. Injani iPirate kulezi insuku ngathi uwinile. Amen bathandekayo. Basihlukanisa. Asifundeni izwi lenkosi ke bathandekayo. Egameni lenkosi yethu Jesu. Ngicela sifunde izwi lenkosi encwadini John chapter number 13 verses number 34. So funda incwadi kaMatthew chapter number 22. Sifunde 34, sifunde uMark 12. Sifunde verses number 28. Sifunde incwadi yabaseGalatia 5 verses number 13 14. Sifunde incwadi yabaseKolose 3 verses number 14 to 17. Fundani ke bathi. Anisindiswa kanjani bazalwane? Alright ke aqaleni ngoJohn 13 church. Amen. John chapter 13 verse 34. Yeah. Ngininika umyalo omusha wokuba nithandane njengalokhu nginithandile nani nithandane. Myalo omusha shon sonke a new commandment. Amen. Yes, ukuba nenze njani bathandekayo? Thandane khulumani phela senithuleleni manje. Ukuba nenze njani? Ya njoba nami ngenithandile. Yes, come. Ngalokho bonke bayakwazi ukuthi ningabafundi bami uma nithandana. Yes, it's a new commandment I give to you that you love. Oh. Okay, a new commandment I give to you that you love one another as I have loved you, that you also love one another. Yes, yes, thank you. But this all, by this all will know that you are my disciples. Somebody say, my disciples. Yes, by this, all. Ha, angicode akusho ngescripture. Akuba kusho ngeBhayibheli ngaba ngikholwa lento. Aba ngikholwa real. Kuba yisho ngizwi. Ngabe ngithi hawu, ihaba. But iBhayibheli lithi by this all will know that you are my disciples. But kunama conditions. Lithi if you have love for one another. Nikhona bathandekayo. Lithi bonke bayokwazi, sisho njalo kwaZulu, angithi bazalwane. Lithi ngokwenza lokho bonke bayokwazi ukuthi ningabafundi bami. Nisesenkonzweni kodwa. Bonke bayokwazi ukuthi ningabafundi bami uma nenze njani bathandekayo, uma nithandane. Ya, so the condition yokuthi enye indlela kube sazise bonke. Lithi all. Bafethu kodwa bathandekayo nikhona nibazalwane. Lisho ukuthi nongathanda ukwazi ukuthi wena umfundi kaJesu kuyamphoqa ukuthi azi ukuthi you are a true follower of Christ Jesus. Amen. Lithi iBhayibheli athi kwenziwa ukuthi if you have love for one another. Amen. Uma nike nathandana nje lithi iBhayibheli wonke umuntu. Enye indlela engapheka open air, engapheka ukumisa amathenda, engapheka house to house. Nikhona bazalwane. Engaphezulu kwani? Angisho ngisho into ongaphezulu. Engapheka house to house, engaphezulu ka door to door. Engaphezulu kwa one on one. Yokushumayela uJesu uthando. I wish I can get a good church. Amen. Ni right bathandeka. Uthando bazalwane bami lushumayela ukwedlula onke lamanye ama systems akhona ukushumayela. Angisho awabalekile but love preach
uthando lushumayela ngisho uthule, lishumayela ngisho ungasekho. Amen. Kwi-open air sithemba ukuthi siphume sibefaka ama-sound system ilokhu, sifaka ama-sound system bathandeka usime ngaphandle sithi wosana kanene nkathene sendwa singakuyeki lokho bathandeka kuhle. But iqiniso lithi but love, uthando bazalwane, I'm telling you bantwana bami, if this subject of love ibandla likaKristu lingayibamba lonke, ayikho indawo la ishow engakwazi ukucontainer abazalwane. Kungafanele sithole singathi sasakha indlu 3000 seater ibe ncane. Uphinde kwakhiwe enye indlu futhi inwetshi ibe u10,000 seater nayo ibe ncane. Ngoba uthando bazalwane bami lushumayela ukudlula umshumayeli othenjwayo. Likhulu kunezambulo. Ngoba kodwa ngithule inkozweni. Bazalwane, ibandla lakhiwa uthando lukaNkulunkulu, isiqomqomo sebandla lelo. Bafuthi ibandla lingakhuthala libe nama-resources lishumayele libisa amathende emva kwamanye. But uma lingekho uthando, bazalwane bami, uthando uma lingekho isihlava ukungabikho kothando. Kuthi seyakhiwa indlu, owesifazane ohlakaniphe kodwa wakusho owesifazane. Owesifazane ohlakaniphile uyayakha indlu yawo ngezandla zakhe, angithi? Mase lithi isiwula uwenze njani futhi uyayidiliza ngezakhe izandla. Bazalwane, ukushumayela nokuphuma kumenyezelwe ngoJesu abantu baphenduke kwakhe indlu, kodwa ukungabi nakuthando kuyalidiliza. Nikhona enkozweni bazalwane. Yeah, but love is something else. Bazalwane, umhlaba nabantu abashodelwa manje imali. Abantu bafethu kancane, abantu abaningi bathi yini crisis enkulu ekhona emhlabeni, baphakamisa izandla abangazi bathi hayi imali mfethu, masibathola imali lutho. Abantu bashodelwa uthando lukaNkulunkulu. Khona umuntu osutha yanele bafethu engasebenza anele meke wathola uthando kaNkulunkulu athi yes ngasuthi kuphelele konke. Awuhlangananga nalo mhla usindiswa, awukhumbula wena wawusindisa nawe ubuhlehlephu kade esho manje wathi nikhona nibathandekayo. Ya waswenza izinto ibheke ezathu ngathi uthola uJesu kwasathi umhlaba uyawu-owna wonke. Ngisho uma wamthola kahle phela, uma wamthola kahle uzukuthula la ngaphakathi kuwena, uzukuthi yazithini ngazuthi kunayo yonke into kodwa kusekhona into eyishodayo. Buka namanje ukuthi ukhonza kanjani ushodelwa into engakanani kodwa. Into eyiningi awunazo. Uthi kodwa nikhona nibazalwane bami. Uthi uPawulos ekhuluma nebandla uthi abafowethu ababaningi abahlakaniphile. Nikhona nibazalwane. Usho ukuthi amafilosofi asinawo kangako in the house of the Lord. Uthi most yenu abahlakaniphile, most yenu abadumile, most yenu abaziwa. Uthi kodwa ngiyamakana ngendlela nimshisekela ngayo uNkulunkulu. Uyazi nedala lokho bathi is the love of God. Ngoba uthando lwenza wenele, wathi umzane ehlabele wathi ngicebile mangikuwe. Uthando lwenza ngathi uthi owner, ngathi uthi uyi-owner yamabhizinisi ney'khampani ey'nkulu, angisho ungayifuni lezo zinto uyifune, kodwa uthando lukaNkulunkulu lenza inhliziyo inele. In the absence of love, there is crisis. Bonke bayokwazi. Nisekhona wathi enkonzweni bazalwane. Bonke bayokwenza njani? Umhlaba nje ushodelwa uthando. Awushotela abafethu enteni. Mina I will preach to you because bazalwane bami, I'm the servant of the Lord and inkosi inginika umusa ube izinto ngiyibuke ngeso likaNkulunkulu. Umhlaba awushodelwa umhlaba. Yilezi izinto enicabangayo. Amen. Yeah, akushoda ugesi, akushoda amanzi. Yabona ilo shedding nje ile kude. Ne water shedding ile kude. But iqiniso la ngempela bathandekayo, shortage ekhona emhlabeni is the love of God. Umhlaba wa experience uthando lukaNkulunkulu kodwa nithuleleni bafowethu. Lethi iBhayibheli uNkulunkulu walenze njani izwe? Khulumani phela walenze njani? Izwe walenze njani? Ngoba wabona izwe lishodelwa yini? Into aqale ngayo uNkulunkulu kuyenza is to love us. Ingozi bazana ukubokwa kwaphuma uJesu uthando lungagijimanga la phambili. Nikhona nibathandekayo. Let the love of God lead. Ngoba ezulwini into eholayo nehamba phambili uthando likaNkulunkulu. uNkulunkulu uqale ngokusithanda, aqale ngakasindisi. uNkulunkulu kusasindise wasithanda. uNkulunkulu kusahlenge wasithanda. Ngeke usindise ungathandanga. Ngeke urescue ungathandanga. Kahle kahle sasindiswa uthando lwakhe. Nikhona nibathandekayo. Hey yaba, nikhona abazalwane. Yilo lo lusibekezelela, sibekezelelwa uthando likaNkulunkulu.
ukube bazalwane alufikanga uthando lukaNkulunkulu ngaba sikholwanga. Shothi uthanda inzala abantu, inzala vangeli. Nithuleleni kodwa bazalwane. Ya, inzala makholwa. Thina siwumkhiqizo wothando. Nikhona bathatha. We are the product of love of God. Thina siwumkhiqizo wothando lukaNkulunkulu. Into esenza sibona njengoba sihlangene namhlanje nje. Sasingazani bafethu buka check ama background ethu ayingeke ithi ayizohlanganisa lutho. Muthi uyachecka nje ama directions ethu ayagcina engahlangana ngempela nje. Ayilutho at all futhi. Sasingagcina singabonananga lokhu kwangempela but the love of God. Yenza namhlanje we have brothers, we have sisters next to you. Nithuleleni kodwa esontweni bazalwane. Uthando kaNkulunkulu lenza libe nomhlobo wakho manje unomfowenu, unomuntu, unomzalwane, unemember, unobaba, unomholi. Nithuleleni bathandekayo. Naye umholi unabalunga, unabazalwane because of the love. Amen. Hayi, athi ngishumayele kakhulu uthando kaNkulunkulu namhlanje. Nikhona nibazalwane. Hey kuba lufikanga. Ngaba yikho yonke le nibonayo. Amen. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Amen. So uthi ke nawu umyale nginikeza wona. Uthi nani ke njoba nginithandile nithuleleni kodwa. Bazalwane, asithandelwanga thina ube siphakame, sithandela ukube sithande. Hambe efesini. Uyela ngenhla wengane yami. And I give to you that you love one another. How? As I have loved you. Uthi ke umyala nginikeza wona ukuba nithandane njengoba lokhu nami nginenze njani bathandekayo ngithandile. Kusho ukuthi sasithandelwa uNkulunkulu ukube sithande nathi. Anisizwa isizulu. Yazi uNkulunkulu wayesithandelani? Wayesithandela ukube nathi sithande abanye. Asithandelanga ipride, asithandelanga ukuphakama, asithandelanga ukuthi sibe ngcono kuphela. Singcono phela nawe akuba ngcono ngakini. Asithandelanga sibe ngcono, sithandelwe ukuba sithande abanye. Umuntu onothando lukaNkulunkulu ubonakala ngalokho ukuthi alukwazi ukwedlula liye kona kwabanye. Because uthando kaNkulunkulu bazalwane bami kufanele lisuke straight from God to you and from you to other people. Suke kungasekho right khona iproblem ekhona. Amen. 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 Hallelujah. Shothi ngabe kune crisis ekhona. Uma uthando kaNkulunkulu ungakwazi ukufika kuwena futhi there's no way. Ngoba uNkulunkulu uyakuthanda. There's no way. Uthi usuku uthando kaNkulunkulu lusuke luze kuwena. Ingxaki ifike ngalesikhathi olikaNkulunkulu selifikile kuwe ungasakwazi ukudlulisa komunye umuntu. Ya i-breakdown iqale ngesikhathi selifikile kuwe seningasakwazi ukuya komunye ngoba lwafika kuwe. uNkulunkulu ekuthandeni kwakhe ukuthandile. Sekufanele ukuthi ngenxa ukuthi ungithandile nami ngithanda abanye. Somebody say amen. Nisesenkonzweni kodwa? Yes. Bazalwane, I wish I can preach this iminyaka u10 ngingasho enye into ngisho lento kuphela. Ngoba ibandla amayelakhiwa kahle uthandweni uKristu ukhazimulisiwe. Another best way to preach is to love. Actually, the highest way to preach the gospel of Jesus. Okay, umake. Indlela eziphakeme zokushumayela ivangeli kaJesu ukuthanda. Omunye wabo ushumayela powerful ubani? Ushumayela powerful akuyena owazi isiGreek neseHebrew. Kodwa umuntu onothando. If love is hallelujah. Anizwanga lokho uzame ubani u13 sombona mase sibuye phansi ke. Anizwanga u13 ubani amaCorinthians 13. Athi noma ungana noprofeti omkhulu, noma ungana izilimo ezayinkelosi nezabantu. Nani ngeke enkonzweni ngalolana. Kusho ukuthi kwashunyayela niphumile sontweni khona nibathandeka. Ezayinkelosi nezabantu noma ungabona imfihlakalo. Asimfundeni ke. 1 Corinthians 13. Dunyiswa kothando. Isihloko zakhona. Fundani phela na isikhathi sihamba. Sakhi bamhlongo. Kusho ukuthi ngampela iqinisile la kwasho manje kanje. Awucinge lapho khehle into ukholeke. 1 Corinthians 13 verse 1.
Yes. noma ngikhuluma Okay. ngez Okay, it's fine. Yes. Ubani wona Steve? 1 Corinthians 13 from verse 1. 1 Corinthians 13 verse 1. Yes. Noma ngikhuluma ngezilimi zabantu nezezingelosi Whoa! Noma ngikhuluma ngezilimi zabantu noma nezilimi zabantu bathandekayo. zezingelosi. Yes. Kepha ngingenalo uthando. Yes. Ngiyithusi elikhencezayo nensimbi encencethayo. Somebody say amen. Yeah, futhi nakhona ekhencezayo not I can't in sense nje. Nethusi nje libanga umsindo uyarasa. Twani, though I speak with tongues, with the tongues of men and of angels, but have not love. But have not love. I have become sounding brass or a clanging cymbal. Ngenza nje umsindo yarasa. Mali ngekho kodwa uthanda. Akushiyi bafowethu sibanga umsindo, angibanga umsindo njengoba ngishumayo. Kodwa lethe ngaba umsindo uma uthando lungekho. Isho ukuthi into elethi sense entweni yonke oyenzayo is love. Amen. Yabona nje manje lapha into eyenza ukungahlali noma ubani lapha emva kwe-keyboard njengoba ulindo kuhle bese Joseph. Into eyenza kungahlali noma ubani asifuni phela umsindo. Sifuna into sifuna into enjani ezosikhiphela sense. We know what we want. Ngakho kungasukumanga nombani. Kufanele kusukume umfundisi basha on skill. Bafuna amahlabelela sikhiphe i-sound. In a sense. Khona i-harmony, khona le melody kufuna lento khona into esiyifunayo. Ezosenza sikwazi ukumdumisa uNkulunkulu. But anyone lapha ngafana singavane siyeke ngisho ucula lokho. Sithi hayi kakhehle. Nganga lokho za kwendaba. Hayi ngathi hayi. Ngicela yabona abantu base bemotivate. Uthi hayi thina sakhonza emathedini thina lezinto sayingekho mhla ubonda hayi ke shothi xayekile ngemuva. Sayingekho nje awungene kanje. Chorus vele siyishaye ngazathi ubonda hayi akuhlangani ngempela ngala. Yabona lento esiculayo nento esiyihlabi neyidlalayo ayifani. Ngoba yonke into abathandekayo yonke into ebanga umsindo akuyo yonke emnandi. So uthando lethi weight kwi-message kaKristu. Mawungekho uthando bazalwane bami ibandla libanga umsindo in the spirit. Suke sirasa. Ikhona nibazalwane. Ya, akuba uNkulunkulu akayena ubaba kuthini ngabe uzathi na hey. Ngoba ngathi uthi senza nje umsindo ongekho but mali ngekho. Ngalosikhathi thina senzani ngapha? If I could speak all languages. Okay, if I could speak all languages, though I speak with the tongues of men, yes, and of angels. Yabona, lo muntu alukhwente, hey alukulima ngalwazi. Lo ngalanga ezantsi nikhona nibathandekayo. Yes, ngalanga ezantsi ukhuluma ngisho nolimi ley'ngilosi. Uyarabashana. Kodwa kuthiwa mali ngekho uthando ubanga umsindo. Amen. Mali ngekho yini? Nathula bafowethu kade niphekwani baba kangamani nikhona nibazalwane. Nikhona bazalwane? Yes, funda ngesiqhubeka sisi. Noma nginokuprofetha. Hawu. Umprofeti wonke. Yes. Ngiqonda izimfihlakalo zonke. Kupossible. Uthi umprofeti ngize ngibone zonke imfihlakalo ukuthi uqhamuka la ngithi wena uhlala eRoute 52 njengoba uhlala eRoute 52 awukade uhlala hayi kufika endlini kaNkulunkulu ngaphela ngidlala ngake. This man izulu livulekile phambi kwakhe. Was my mistress. Though I have the gift of prophecy and understanding of all mysteries. Akuliwa nama mysteries no prophet la niyangizwa nibazalwane. Ningizwa ngomoya abanye abantu bathi bafuna uku-emphasize lento yothando bese bela nomprofeti. Ngakho nje azositshela ngoprofeta. Thanda cha. Izwa lili nokuprofeta lisho umuntu oprofeti engenalo. Lisho umuntu obona ama mysteries engenalo. Nithuleleni bazalwane. Nikhona bazalwane. Lisho umuntu okhuluma izilimi zabantu engenalo. Lisho umuntu okhuluma izilimi zeingilosi engenalo. Alilu nezilimi zeingilosi lilwa nokuba nazo ulungenalo uthando.
Anuwazi the context. Anuyicheke la uzungalahlekelwa ukuthi ukukhulunywa ngani. We have seen people preaching about this. Ubonke aya off ramp lo. Akasanzwanga izwi. Sephusha ama feelings akhe neagenda yakhe. Ani prophet nazi into enkulu. All right, a prophecy and understanding all mysteries, yes? Nokwazi konke. Yeah, and all knowledge. That one is possible. Kube khona umuntu onayo yonke that is divine. uNkulunkulu amnike a gift of knowledge as yonke into. Everything ibe clear before his or her eyes. Khona bazala. Niyayazi gift of knowledge kodwa. Oh, okay. Ngizosazongishumala ngama gift ngiyangithusa manje. Nikhona abathandeka ube ne insight. Inkosi iqhwa nje. Ikwenze wazi. Ube nesipho sokwazi. Gift of knowledge. Amen. Come. Noma nginokukholwa konke ngangokuba ngagudluza izintaba. Shothi lithi une level ye faith engawazi ukusheka ngisho ama mountains. Wesibili sithi khona ifaith ekwazi ukusheka intaba. Siphinde yavela futhi eBhayibhelini ntawo kanti khona ukholwa ngempela okwazi ukunyakaza intaba. Khona umuntu onefaith ethusa kabi la ungaze ucabanga ukuthi unemlingo uma apply ifaith yakhe. Futhi uma ungekho kwi level yakhe ungenayo isambulo sale level of faith ungaze ucabanga khona asebenza ngazo. Kanti uyakholwa nje. Nikhona bathandeka. Yes, come. Kepha Abantu abaningi basuke basebeyela leya into. Khona umzalwane wayene gift of faith in a way. Wayithandaza kwi crusade yakhe. Wathi khona abazalwane la abasesidingweni sama finances and une crisis mali yaphuthuka. Base bayahlupha abanye sebekhanda cult loyo. Yayingayona icult yakhe. Kwakuyi miracle eyenziwa uNkulunkulu. Wathi khona abantu abake na crisis ama finances. Wayesethi kodwa ke I see the Lord now. Give let order ingelosi bayifaka imali in your account. Because kuyaphuthuka. So uma waqala phansi to uyosebenza manje lesimo sakho siseduze kakhulu. Kodwa ke imali izongena manje kwi account. A report. It was a miracle. This thing we called it a miracle money. And uNkulunkulu exercise we activate a faith yomuntu one faith to the highest level. Uthe ngathandaza manje isidingo sakho sihlangatshezwe uNkulunkulu manje. Uphuma usunemali la kanti ungenayo. Base besuka abantu bayeka ukuza kuJesu bayeza kule yamali engenile. Yabo base bethi abantu hayi ngeke. Siyalapha imali ziyatholakala kanti kwakuyi miracle yayidesignelwa abantu abathile. Uthe sekuqanqazela bona bangayithola ngoba babengadizaynele isimangaliso le. Base bethi hayi lo umuntu uyicult. Kodwa wayengayona icult umuntu kaJesu. Waye apply ifaith kubantu ababesedingweni. Esasibona uNkulunkulu. Ikhona abathandeka ayongena imali babike bazawazo report but really abanye babekhala inyembezi but really kale ngena imali look my account is full of money. Yabo nayi imali Nkosi inginikile. Uyinike uJesu. Ubingelosi zakunika ifaith yakhe high yokuthi engakhuluma into iactivate ezulwini kungene kwi storehouse uNkulunkulu afake lokho zayo. Niyayidoubt leyo nto. Niyayingabaza uNkulunkulu angayenza. Niyayidoubt. Wathi uPetro wathi akamba odobe ukuba wawukhona wena kwi crusade kaJesu uthi wawungekukholwa yilutho eyenze uJesu. Mawudoubt ama miracles akhe. Ngoba into eziningi uJesu azenzayo lapha supernatural. Kwakhona ukuthi uhamba nomuntu okwazi uhamba phe kwamanzi. Ubuye ukhonza naye kusasa. Kade ehamba phe olwandle izolo. Ngakusasa uzothi hayi ke nguye hayi man ayikho into asebenza ngayo kubona uhamba phe kwamanzi wena. Ingakho abantu spokeless akekho umuntu ongahamba phe kwamanzi. Kodwa kwathola ukuthi uJesu usenyameni nje wahamba wazo nikhona nibathandekayo. Wathi uPetro hamba uyodoba inhlanzi lapha. Inhlanzi yokuqala ozoyikhipha isimanga inhlanzi engakanani le. Ubaba ushange ungiphi inhlanzi ezinkulu engaka eyodwa sengiyisothe out. Prepare ukusotha out lesibili nikhona abathandekayo. Listen to me. Inhlanzi engakanani le yani inamandla okukhokha intela. Kubonakala futhi basebesalile kuSARS. Basebesalile ngoba kwazi kwangena icomplaint uthiwa wena intela niyikhokhi nabafundi bakho. Abafundi bakho since bayaqala nje ukushumayela abasayifaki itax. Bathi Jesu okay asukepha umsindo wakhe. Angifuna ukukhuluma umsindo ukuthi uchecka nje. Okay. Ayiseyavela ngokomthetho futhi abelethe intela ke import anguthanda umsindo. Petro hamba uye lapha nofuke udoba inhlanzi. Inhlanzi yokuqala ozoyikhipha emlonyeni wayo.
It is in your scripture. Uma ungayibona lethi manifesta ingoba i-level of faith ayikafinyeleli la imanifesta khona izinto engenzeki. Niyayazi lelizwe lithi nothing is impossible with God. Luthi akukhona utho olungenzeke eNkulunkulu. Niyamazi uNkulunkulu owenza yonke into. Niyamazi uNkulunkulu ongenza noma yini. Niyamkhona uNkulunkulu ongenza noma isiphi isimanga. Ukhona namanje uye lesimkhonzayo. Uye lo ehamba nabafundi wathi abakhipha inhlanzi yokuqala. Kwangatrenda. Kule generation engamazi uNkulunkulu. Hayi umpostoli siyamazi kodwa angeke. Ngempelazi semele wathuma abazalwane bathi hayi kwane ambani yomdoba lapha sishila endlini kuthiwa ibazalwane kunenkinga ngathi khonto engakhokheliwe ibhili engayikhokheliwe ngithi okay hambani bafethu hambani lapha thatha udobo lwakho faka inhlanzi uzokhipha inhlanzi emanzini uPetro kodwa fanele mangifike ezulwini ngimxhawu yazi ngifuna umxhawulelane angayibuzi le nto uthi mana baphela ukhuluma ngeprofession yami la imini umuntu odabayo ngiyidoba inhlanzi I have thousands of inhlanzi engiyidlizela ngayidayisa akaze ngiyibone ngisho eyodwa ngisho no 2 rand nje so this time uthi angihambe ngiyodoba inhlanzi ezoba nemali ezokhokha ngisho uyibonile imali lesikweleta what just ngithe kuweko what Petro never even asked wathi kusho endodeni wathatha udobo lwakho uPetro wezinto akuthi kuyona wathi wafuthi leyo qala eyophuma awuyeli kodoba lapho uyolanda imali kuphela mawusukuphumelela inhlanzi vule emlonyeni thathe lokhuzana shiya udobo lwakho phansi awufuni inhlanzi ufuna imali wafaka udobo waphuma inhlanzi wavula emlonyeni hawu hey my god angazi bafethu wawayibeka nesimeni isente eshiwo iBhayibheli wacabanga kuwena uyacabanga uphethe imali isaka lengaka eliphuma emlonyeni wenhlanzi ubulokhu uyivula phakathi angeke alakele kodwa are you all the church ngoba enye into safanele siyilungise ebandleni before uNkulunkulu aperform imangalise ebandleni fanele siprepare i-mindset yebandla to receive miracles because same miracles of God angadivide at the very same church sebecabanga ukuthi kusetshenziswa ngeyilwane ngoba ku-associate ukusebenza kaNkulunkulu neyinunu sazi uthini ukuthi awucishe ngabasha amagama sazi ukuthi laba abantu abaphethe imithwalo abathwalayo abanamandla okwenza izinto kanti laba abantu abathwele baqopiyele amandla asebandleni malibonge igama lenkosi so okay that is so much but yasenza ngafika la bengakhuluma so that I could many meeting lapha so that though I have all faith so that I could remove mountains but have not love I am khulumani phela I am funda malini Kepha ngingenalo uthando angiyinto yalutho. Awu kahleni bafethu niyabona uba lothwa kanti alotho ayiniphumile yazi niphandle la kune breaking bazenza ebusuku kwi recess une recess ngikhona bathandeka ngicela ubani wangishayela insimbi nibuye manje ngikhona bathandeka listen noma ngine nezipho zokuprofeta ngiqonda izinto zonke nezimfihlakalo zonke nginolwazi lonke and nginokukholwa konke uhlobo all levels of faith akhona la kumina uthi kodwa ngingenalo okay onganguthi nganyakazisa ngisho intaba but lithi uma ngingenalo uthando kuhlungu leya ebhalwe lapha ezansi 1 2 3 go I am shuthi uthando mali ngekho I am asibuyene ku positive side shuthi uthando lokwenza ube something so you are something more not time nikhona bathanda ka love so please church must fanele siyibambe kahle lento yothanda ijulile in a way that besithatha nje last place script indaba ethi ayikho la lento yothanda is so deep church in a point that every member of the church kubalulekile umzalwane ntabe nothando malibonge liphinde dunyise igama lenkosi and I told you bathandekayo ukuthi why we need love uthando akuyona into uthando uNkulunkulu ngikhona abathandekayo funda ke 1 John niyangizodwa kancane sokhulekani manje 1 John 4 funda verse 8 no 9 Ongathandiyo akamazi uNkulunkulu. Ongenalo uthando noma ke ongathandiyo ongamthanda umzane wakhe lithi akanjani akamazi uNkulunkulu. Those are so much izinto eziserious lezi bazalwane ofanele uyibheke ngothando. And uma wayifunda ujahile ungena enkingeni.
Ibhlunganyana le mawuyifunda kahle uyizume. Yeke nje mawuyizwe esontweni. Ngisho mina mawuyifunda uyizume eduze. Lithi iBhayibheli, he who does not love does not know God. Yabona ligama longamazi umuntu. Bazalwane bami, kusho ukuthi blind when it comes to God. How? Kanjani? Ngoba lo muntu uyakhonza, lo muntu uyathandaza, lo muntu uyadumisa thiwa uNkulunkulu asimboni ngamazwi, asimboni ngokuthandaza nangelimi, simbona ngothando. Uma ungenalo uthando kuthiwa umazi lo mdumisayo. Aqali manje bazalwane abantu bakhonza into abangayazi eAthens. Lithi iBhayibheli babemisa ama-altar amaningi kakhulu kabi. Nikusenkonzweni kodwa la. Babemisa ama-altars amaningi kabi. Lithi phakathi kwama-altars ababawamisile kwakukhona i-altar kaNkulunkulu abangamazi. Lithi iBhayibheli mayifika uPaul wathola laba bantu bahlelekile bane-order. Mabefuna imali baya kuNkulunkulu wemali, kwisithixo semali nakwi-altar lemali bathandaze kuye. Mabefuna i-altar kune-altar lemndeni, kune-altar lokuthi no-altar lokuthi kwasebe phakathi kwama-altars lapha bengabhuduzelwe e-Athens makuyothandazwa kuma-altars. Umuntu beqona ne-altar njengowesidingo sakhe. Each and every sidingo besimisela i-altar. Nikhona nibazalwane. I'm praying ukuthi uNkulunkulu akavule namehlo in the very same church. Ukuthi each and every zonke lezi zinto einama value precious empilweni yakho imisele i-altar. Uyingozi uma unabantwana ungabengenalo i-altar labo. Uyingozi uma une-husband lingekho i-altar lomyeni wakho. Ingozi uma unenkosikazi lingekho i-altar lakhe. Ingozi uma unebandla umfundisi ungena-altar lalo. Ingozi, somebody say hallelujah. Ingozi uma uthi kodwa nikhona nibathandekazi. Umuntu oneyidingo ufuna nama-finances ungekho i-altar olimisile. Nena ngofanele uma uvuka uwazi. Ngiyangitshela abazali uma uvuka uyothandaza yazi ukuthi uyakuliphi i-altar. Mangivuka ngena ngabantu bayitshethi ngivukela ukuyofayela kanti niyoqondana ne-altar. Sometimes lo mndeni wami niyoma phambi kwala and cry to the Lord. Uthi Nkosi, you have given me laba bantwana. Unginikeza unkosikazi athi unginike indoda, wanginikeza abantwana uthi unginike abazali. Nithuleleni bathandekayo. Fanele umuntu umise izinto according to the altars. Ungabhuduzeli in the spirit. Uzoshawa induku ongayi-understand. Misa ama-altar. Misa i-altar leli lomyeni wami, leli lokhosana, leli altar lenkani zami, leli le-Holy City. So uma ngivuka manje ngisuka ngiye-Holy City ngiyobheka ne-altar labazane bakhonza i-Holy City. Leli altar lebandla likaKristu umzimba wonke. Mangisuke ngithi uNkulunkulu usikhumbule as a generation. Umuntu othandaza une-order. Nithulele bazalwane. Lalela nginitshela i-theory. Angintshela iti yasepulpit. I'm telling about something that is working for me. Nikhona bathandeka. Yeah, that is working for me. You miss altar. Musuyothandaza. Mangithi umisi altar ngibhoma nabantu ama-idols angisho lento yethixo. Ngisho ukuthi uma uyoma phambi kaNkulunkulu makazi ukuthi uza nani. Nithuleleni bazalwane. Yebo phela sengangena kokunye kodwa ikhona into eyinsika oze ngayo. Umoya ingcwele sengamphula ke afake nokunye kodwa into ebingivusa ngo3 inkosi ngivukela abantwana bami. Nithuleleni. uJobe omunye wabo wayine-altar labantwana abakade beqeda ukwenza ama-birthday party. Jobe was very rich, ingane zakhe zayinemali. Laphana kwakunemali nje now and then. Bekuthi uma celebrate i-birthday yomunye umuntu kube sengathi umshado. Kodwa lithi iBhayibheli uJobe ikhati esiningi ubeya ngosikhathi noma abe yiphathi. Kodwa yena ikhonto abayenza after bethi abantu sebejabula buye ahamba aye phambi kaNkulunkulu athi, Baba, angazi abantwana bamkati benza lo mcibi, kungenzeka ukuthi bakuthukile enhlizweni yabo. Angakazezwe ingane zimthuka, ungcwelisa abantwana bakhe nje uthi in case bajabule bazabeqa izwi lakho. So uma kukhona into enjalo oyibonile oyiphikile kubo, Nkosi ngizowenza lo mnikelo kanye nalomthandazo ukuthi bahlambulule ubangcwelise. Ungabaleli isono sakho. Amen. So ke Athens bekusetsha that a very same to listen. Kuphose ukuthi umuntu akhonze into angayazi. Base bebisa nelinye i-altar. Bathi elikaNkulunkulu kodwa uno capital letter ke. elikaNkulunkulu ongaziwa. Babezile ukuthi kunomunye uNkulunkulu osezulwini. Kodwa kubangaze bamthola umuntu ocacisa ngaye. Bathi umuphi futhi manje lo? Kwathiwa kunoNkulunkulu owavula ulwandle. Wavula ulwandle. Wahamba abantu
abantu bathi laba siyamdinga lo nkulunkulu kodwa simazi. Kodwa senze kanje asikhandi i-altar lakhe. Senze la mali kungalungi kulo. Mhlawumbe impendulo iphethwe yilo singamazi. Sizobuye sithi hey asikwazi akaze sizwe kahle ngawe. Akuwena ophethe impendulo zalento esiyifunayo. Oh my goodness. Lithi babemkhonza. Alisho iBhayibheli babemmisile nje bemthuka lithi babemkhonza. Uma fika enza assessa indawo ulo uba uPaulos wayithela bekhothama uthi methu uyabuka i-altar likaNkulunkulu ongaziwa methu uyasondela kulona hawu uJehova uNkulunkulu wethu phela lo. Oh my God. Abantu laba bayaya kuye ngaze bathini mabefika kuyena bamazi. Wayesethi nginibonile abantu base-Athens ukuthi ningabantu abahlelekile ekukhonzeni uNkulunkulu. Ngibona ithi ngikhonza ama-altari too much ukudlula zonke indawo engingafika kuzona. Wathi kodwa abafowethu bahlangane kanje bathule bonke bazomlalelo babesithatha isifundise esisha. Base bethi kukhona into engiyidiscoverile. Phakathi kwathi kwama-altari engiwabona niwamisile kune-altari kaNkulunkulu enimkhonzayo ningamaziyo. Bathi samthola umprofethi waleli altari. Wayesethi lokho enikwazi ikhona ke ngizokushumayela namhlanje. Bonke baphuma in-numbers bathi bafethu samthola umuntu ophethe impendulo yalo nkulunkulu esingamaziyo. Wayesethunga emshumayela uNkulunkulu embeza uJesu emlanda kwi-Old Testament waze waphuma na inqwaba yabo baphenduka bayeka iThixo. Shothi kuyenzeka umuntu akhonze into angayazi. Lithi iBhayibheli usakushithi lithi iBhayibheli uma ungenalo uthando lithi iBhayibheli awumazi uNkulunkulu. Kodwa akusho umkhozi lithi awumazi. Ubanjwa umoya wase-Athens umkhozi ungamazi. For God, somebody say amen. Funda ngesizulu sisi. Ngokuba uNkulunkulu uluthando. uNkulunkulu ubani bathandakayo? Angifuni ukuthi uyini uNkulunkulu ubani? Come on chat. uNkulunkulu ubani? God is Shono Thand. God is love. Amen. uNkulunkulu ubani bathandekayo? Ngiyaphinda bazalwane ngiphinda ngathi akaze ngisho lento bandwane. uNkulunkulu uthando. Uyilo. Wena onothando ngoba unoNkulunkulu. Amen. God does not have love, but he is love. You have love ngoba unoNkulunkulu. Ithine sinothando ngoba sinoNkulunkulu. Yena uNkulunkulu uluthando. So if you have love, you have God. Amen. Enye into ebaluleke edlula yonke into ngothando. Uthi phakathi kwezinto uNkulunkulu ayichaze ngayo. Uyichaze ngothando. I am love. Mangafuna nje uNkulunkulu uthi Baba, who are you? I am love. Amen. Baba ungubani? Uthando. Hayi unani? Baba ungubani? Ungumjani bathandekayo? God is love. For God is what bathandekayo? Love. So wonke umuntu ubathandekayo onothando unoNkulunkulu. Shona umuntu onothando unoNkulunkulu. Lisekhona thi isonto. Umuntu onani bathandekayo? Unobani bathandekayo? Futhi umuntu ongenalo uthando akanaye one futhi. Yes, khona mhlawumbe lokudala ukuthi simbona ngothando lwakhe. Nikhona bathandekayo. Yeah, God is love. Somebody say amen. Hallelujah. I want us to take this scripture then. Mese siyam thandazani bazalwane. Matthew ngizama njalo ku Okay, ngicela text note yabaseKolose chapter 3. Ngizama nje uku-edit ngibona what can we do. Colossians chapter 3 verse 14. Kepha phezu kwakho konke lokho yembathani uthando oluyisibopho sokuphelele. Somebody say amen. But above all these things, oh God, kodwa nikhona bazalwane. Balithi iBhayibheli above all these things, should khona izinto ekathi ezibaliwe ngenhla ezibalekile. Nikhona bathandekayo? Yeah, lithi but above all these things, put on love, which is the bond of perfection. Oh kodwa nikhona bazalwane bami?
lithi ngaphezu kwakho konke lokho yenza kanjani bathandekayo? Yembathani ini bathandekayo? Uthando. Bese liyachazwa lolu thando lwembathayo ukuthi luyini? Luyisibopho. Isibopho sani bathandekayo? Eyini wenkosi yami. Are you all there, church? Yes, uthando luyini bathandekayo? Isibopho. Isibopho, a bond. Makhulunywa ngesibopho, kusho makhulunywa ngebond. Into ehlanganisa into yenza loyo nto. Yathula noma yaqina. Makuthiwa kuyalokho. Kukhulunywa nge-super bond, into ehlanganisa into ethile. Enye ithula ithi. Kuthiwa uthando luyisibopho se-perfection. Futhi mali ngekho uthando we are imperfect. Kodwa makufika uthando lenza libe sibe perfect. Angezwe abanye baze it's impossible to ngaba perfect. Akekho umuntu perfect. Kodwa ke ngathi iBhayibheli lithi nalo uthando olwazi ukwenza umuntu abe perfect. Lithi isibopho. So sani bathandekayo sokuphelela. Ngifakele amplified. Uthando luyisibopho. Isibopho sani bathandekayo. Khulumani phela awunaso ngithula kangaka bafowethu. Uthando luyisibopho sani bazalwane bami. Amen. Beyond all these things, put on and wrap yourself in unselfish love. Amen. Which is the perfect point of unity. For everything is bound together in agreement when each one seeks the best for others. Somebody say amen. Somebody say amen. Which is the perfect bond of unity. Love is the perfect bond of unity. Somebody say amen. Bazalwane, la ngekho khona uthando kuba nenhlakanhlaka. But i-super bond ngithulele. Oh my God, hallelujah. I-super bond, i-glue eyenza the body of Christ. My God. Amen. Into enza ibandla likaKristu lihlanga lithule lithi du libe munye uthando. Inkhona bazalwane bami. Hallelujah. Which is the perfect bond of unity. Amen. Singashumayela bazalwane sibe munye kodwa uthando manje ngekho. So ukhuluma siyokwenza mhla sikhumbula ngoba kade kushiwo. Maphumi siqhubeke back to square one. So you need a divine this divine love of God in your spirit. Lenza kube ne-unity in the church. Niyayifuna ukuyizwa into engishumayela ngithi bazalwane. Ya lenza ilento uthando lenza ibond. Which is the perfect bond of unity. Man. Hallelujah. LOVE is the perfect bond of unity. Amen. Malibonge igama lenkosi. Ya bazalwane ukuze ibandla libe munye kufanele kube nothando. My God, hallelujah. If it's not so, uzothanda abantu uzoba nama what you call? Uzoba nama conditions. Uzoba nezi abantu lo net right here. Uzoba nama conditions okuthanda. Uzothanda ngoba yazi ngimthandiswa yini asho ngithandisa ukuthi shame hayi alipheli nje usuke ngamfonelile. Those are conditional love. Ngoba mhla ingafonanga sho ukuthi liyahamba lo thando. Liyahlupha uthando lwama services. Uthanda umuntu ngoba wenza into ethile. Lukhona nalo lungaliyeki kuhle kungakuyeki nakho. Kodwa the genuine love, the unconditional. Nikhona nonke enkozweni bazalwane kodwa. Nisangilalela esontweni kodwa. Niyangizwa kodwa? Uzothanda umuntu obashare isibongo esifanayo naye. Anibazo lothanda ngithi bazali khona. Kahle ngoba sifona ukuthi nguyaza ngiyezwa ula ngiyezwa ngiba kamananga amaphodla uyazi ngena uningakuyeki bathande ihlobo zethu bafethu nami ngiyanezami ngiyayithanda but bazalwane bami luyahlupha uthando nama conditions ingoba ungakithi ngoba meke kwami ecelweni owako emunye umuzi ngapha eceleni shuthi yena akasafithi akangenanga la ngene khona lo wakithi.
sizothandana ngoba wangiboleka imali. Singayeki ukunakekelana lokho. Ngoba kunomehluko wokunakekelana nokuthandana. Amen yazi. Kanti ufuna ukuthanda abantu wena niphe kwana kanti bazalwane bathanda. Nikhona bazalwane bami? Yes, I encourage ukunakekelana. I will preach about it. Besathi akaze ngishumayele ngenye into because it's so much important to ibandla lifunde ukuthi ukwazi ukubona isidingo somunye nomunye abone isidingo. It is part of kuyisengxenyeni yothanda, but that genuine love angikuthandi ngoba kukhona into. Ngoba ongenzanga lutho usho ukuthi akangeni uthandweni lami. Awuthi ukutshela into ongayazi futhi kuposta ukuthi akubona bonke abantu abayokwenza something in your life. Wena ngeke usizwe abantu bonke. Nikhona nibazalwane? Ngeke usizwe abantu bonke kodwa ungathandwa abantu bonke. Nithuleleni bathandekayo. Ngelina uyofika komunye ngempela akuneke izandla futhi ayineke neqiniso uthi futhi angizama ngo10 uthi yazi mhlobo wami ufike kabi awukho uthi uyadlula kancane uyithele komunye athi angizama ngo10 athi awufethu ayina no10 baba na u20 umusuthi hey lo mzana unothando nca unalo naloya ukuthi iservice yakho bengenayo ungacabanga ukuthi ukuthanda ngoba ekuserviceile noma engaservisanga he loves you. Ngifuna ukunehlukanisela ukuthanda bazalwane ngoba abantu abaningi ba-interpret uthando ngama-services. Ucabanga ukuthi umuntu ukuthanda ngoba no kuhle ngoba ngisho bazalwane kusuka kuyinhliziyo yakhe nonembezo wakhe ukuthi angakusizi ngoba enama-reasons akhe a-negative. Okay-ke ubusathane bakhe lobo esodila nabo ngelinye ilanga. Kodwa nanti iqiniso bazalwane akuyena wonke umuntu ofikile kwakho akuyena wonke umuntu ongafikanga kwakho okuthandayo. Nikhona bathandekayo nofikile kwakho uyakuthanda nongafikanga kwakho uyakuthanda. Uyacabanga thiwa sonke la sifuna ukuzokukhombisa ikuthanda kangakanani singena ngama-cues kungaxakeka wena futhi. Sethiwa sifika sonke labazalwane siphusha lento ukuthi sifika kwakho kwawena ungagcina uxakekile namhlanje kufika lo uzokukhombisa uthando kusasa sithi bafowethu lonke ibandla in membership of 500 members sonke fanele sigcinile sifikile kwakho unyanga yonke ungabe nje uphela ungabe usebenza e-guest house uwemukela ama-guest. Nikhona bathandekayo ngakusasa ngena omunye abanye ngeke bafike abanye ngeke baqhamuke kodwa abanye bayoqhamuke kodwa bonke bayakuthanda. That's a maturity of love. Amen. Ngenzela ukuthi usathana ngakufakeli kwi-cycle agcine seyifaka izingilizini ungayithuka uthanda abantu aba-1% out of 99. Akulimit. Nikhona bazalwane kodwa niyezwa kodwa yazi ngithanda zithi indlebe zeni ivuleke angazi kakade bazalwane mangikhuluma ngale nto ngazi ithi indlebe zeni ngavuleka kanjani ngoba this is the basic of gospel. Lesi sisekele foundation. Nikhona bathandekayo the foundation of the gospel. This is the foundation of the gospel. Love. Amen. Yes. Then again, beyond all these things, put on and wrap yourselves in love, which is the perfect bond of unity. Mawufuna unity ebandleni, please pray for the love of God in the church. Amen. Enye into efanele siyithandazele kakhulu ebandleni ukuthi ibandla ligcwalise othandweni. Amen. Then unity is automatic. La uthando lukhona ubunye buyazenzakalela. Ngiyathi uma wenze kole walova ushumayela ubunye. Ungalovi ushumayela uthando. Ngoba ekufikeni kothando ubunye buyaphuma. Ngoba ubunye buyi result of love. Ngeke sibe munye singathandani lutho. Yabona? Ngeke uhlanganise insimbi nobumba. Kuba umbuso ohlukene GNU. Amen. Hey, ngiyabona bazakala. Yabona GNU kuba niphi manje? Yavuka ukuthi 8 ngumlungu njalo mina. Mina nje ngangade ngumlungu waseqaleni nje. Manje insimbi imihlanga nobumba. Yakhumbula manje ubumba nensimbi yakhumbula ukuthi hayibo. Hey, thina kaze sesihlangana. Waseqaleni nje. Sasikade senzela nje lento esasiyenza. Uyakukhumbula manje. DA ngapheshe DNA. Yonke labo minister bene hey ikhati yakhe sifanele sikhulekele. Bonke labo minister nabo abanye basazophula out. Ngoba njengoba manje baphula nakuma ministries. Sazoqala phansi amend ukufaka icabinet entsha. Kwa ubane lapha ubayiphethe kahle manje. Sisi lo mncane we-DA angisho kahle. Lapha kwa education. It looks like she is promising because she's young.
bengithanda sokuthi nje a fresh blood. Animaza no Minister of Education tubani. Lo kwa basic. Lo keep age. Angithi we DA lo. Yes. Ni mina nje ngianalyze ngiyazi ukuthi othisha nabantu abakuyifield ngempela bengathi uthi understand wona apostle umshumayela. Kodwa nje mina ngiyibukela at a distance. It was very promising. And undermining old age. Ngithi no, kodwa this thing ifuna a fresh blood. Yabona ukuze improve education. Sengafuna umuntu ozokwazi kalula ukubona lana systems amasha ukuphusha ilokhuzana. Ngikhona nibazalwane. Ngangisho kule department. Abantu abadala ngiyabathanda minister. But ngangisho kule department. Sathatha ukuthola umuntu ofresh. Ozobuya introduce izinto kalula. Yabo? Boom, but believe me, kulomsindo khona manje. We DA mangenyawo neANC bamangenyawo bengavumelani. Kungase kwenze ku Minister of Education. Boom. Ngoba mayiphuma phela, njengama DA iyaqala manje uthi hayi no, thina sivele sikulungele ukuba iopposition party. Kusho ukuthi siyaphuma kulo government, siyomelana naye. Ungase uphile wona usuno minister omunye ozocingwa la idididini ngoba manje ibhi ngikhuluma iqiniso la ku country right. Listen, kubhizi manje iyazama ANC ingakho umbimbi nobani. Yabona ibamba iEFF manje ngala ibamba ino kozami. Ibamba noba yes ibamba neMK ngapha ibamba nale nhlangano engikhona ngikhohlwa kuyazama manje uqoqa uzama ukukhandwa inamba manje engakwazi ukuthi mayiphuma iDA kodwa isibasale emandleni still. Futhi ngase kwenzeka ube no minister ophuma ku-EFF ube no minister ophuma somewhere depend ukuthi uvumelane nobani kufanele siyithandazele ikhandi. Kodwa yazi ishawa iland there is no love. In the absence of love there's no unity. Ngisho singahlangana sithi sodla ndawonye bhuti kodwa makuhlangana abantu abangathandani kuyovuka ngelinye ilanga. Buka labantu bahleli labadla ba controller the whole system of the country. Kodwa manje ukuthi LOVE ba. Same applies in the kingdom of God. Ngisho ngaba ngabahlanganyeli bezinto ezinkulu zokubamba umbuso mali ngeke uthando bayomangala abathi kodwa Nkosi yami badivideka kanjani laba bantu bephethe imfihlakalo ezinkulu kangaka. Phela ibandla ithemba lomhlaba nithuleleni bafana. Ibandla uthemba lomhlaba, ipolitiki ngaba nje ithemba le country, kodwa ibandla ithemba lomhlaba wonke. Nikhona abazalwane, ithemba lomhlaba. Ibandla uma ngabonakala thina siba divided ku disappointeka ngisho imvelo. Siyothembela phi siyobaleke laphi uma ibandla li divided. Kodwa ke ngicela ukusho yini engahlanganisa if the perfect bond is not there. What keeps the church united is love. Mhla kufula uthando, mhla kufa ukushunyayela kothando nokudunyiswa kwalo, mhla kufa okwambulwa kothando, mhla kufa ama subject othando, kwasala abazana abakhonza ndawonya kodwa abanhlembu nhlembu. Lithi iBhayibheli lihlangene phezulu kanti phansi ihlakaza ke. A very competing. Mongwena ngekho uthando niyaphitha. Ngisipho ikamoya ziyakhompyutha. Umprofeti ukhompyutha nomvangeli. Umvangeli ukhompyutha nothisha. I-usher ukhompyutha ne-worship. Kuba under the spirit of competition. Lento compliment ana ayibibikho. Kanti manithandana uyajabula into imenze omunye umuntu ongesiwe. Ngoba vele nihlangene nalowo muntu othandweni. Ujabuliswa iprogress. Ukubona ujabula kanjani ingane yakhe iphasile? Ithuleleni. Ukubona ujabula kanjani ingane yakhe iphasile? Sokuphase wena. Phase ba. Yini enze ujabule kangaka? Sokuphasa inhliziyo yakho. I-achievement yomntana wakhe ngathi yakho ngqo. Ukuthi kodwa nithuleleni bathandekayo. That shows ukuthi exactly uma uthando lungasurula njenge relationship ephakathi komntwana nomzali lusibambe kanjalo nje athi komunye nomunye njengebandla. Ungathi uma ubona umzane wakho ephumelela ujabule ngathi uphumelele wena. Kusho ukuthi yenzeka lento kuyi-family cycle. I-cycle ye-family yenzeka. Sekushoda ukuthi siyithubeke manje sabe soyifaka in the house of the Lord. God must help the church. Nithuleleni bafuthe esontweni kodwa. Niyangizwa? Fanele uyikhulekele lento yokuthi inhliziyo yakho ichachambe, igcwala amafutha, inhliziyo yakho inwabe, yethabe mawubona umzalwane ephakama.
That is love. Anengiye mama umvelase mangisithi inkosi ihambelile emavelaseni. uNkulunkulu babusisile bathenga umuzi omuhle omkhulu, bathenga nemoto enhle. Hey, ngigiye ngathi ithengwe yini. That is love. Because uthando alucompete. Kodwa uthando luyacomplement. Ngithuleleni bazalwane. Fanele ngikhona kodwa abathandekayo. Uyajabuliswa ukubona umunye umuntu ephakama, kodwa ngeke iziyenzeka kuwona umlingo lento. Niyangizwa nithuleleni enkonzweni. Lento ayiwona umlingo abazalwane. Iphehlwa ireservoir yala uthando. Isiphehla yonke lento is love. Manje ngeke uthando ngiyakutshela amapipe angakhona, ilento infrastructure ingakhona, amapipe abekhona, ufake nompompi, kodwa amanzi mayingekho ereservoir ekhohlwa, niyovula kuphuma umoya. Ilento eyenzeke ebandleni, mabafika abantu bethi bavula uthando ukuthi hamba uyohlehla ubuyele emuva. Ashila madam, iphobani ishile. Kodwa inkosi ngithi malini izulu nithuleleni bazalwane. Yazi sithandazelani mase sithandazela imvula. Uthi inkosi malini imvula kamoya ingcwele kuthulula amanzi emadanyini so that impompi masivula kuphuma amanzi ahlanzekile. May the good God give the church the spirit of love. I'm here to declare today. I want you to ufuna mawuphuma ngolomnyango ulizwe liphuphuma la uthando kaNkulunkulu. Hallelujah. Isasesontweni kodwa. Ufuna standards khona ni kodwa enkozweni. Fanele liphuphume ngane ngama uluzo ligcwala la liphuphuma uthando. Amen. Phuphuma uthando. Begin to love God, begin to love brothers and sisters with the love of God. Thanda abazalwane ngothando kaNkulunkulu. Badala bamcabanga ukuthi enye izinto is a great achievement in my journey of preaching the gospel. Ukubona abazane benothando beyinvited. But at least I have achieved in the gospel ayithukayo. Abenazi bazane uma uyileader. Ngiyantshela nje uyazi kubuhlungu kanjani kuba umholi ohola abantu abahlukene. Painful lento idlula ngisho ukugwazwa ngomkhondo. Ayikho ebuhlungu nje ukuthi ukhonze abazane abadivided. Abadlanayo. Mawingane yomholi ujabuliswa ukuthi bayanikela. Bonse ingane usajabuswa ama toys. Kodwa ivangeli yazi lafika kucakalane la. Usajabula ukudlala ama toys. Kuduma yena. Qhuba itini, ubothi uqhuba itini kodweni. Yazo kuyenzeka umuntu abomholi kodwa ayi usaqhuba itini umoya lo. Izinto eziserious akanandaba nazo, noma ibandla limani napha noma ibandla lingaye ezulwini, yena ujabulisa ukuthi bafake ishumi nje bayanikela nama project bayawanikelela. Udlala itini. Mase beqeda ukunikela kweshumi masibeyaphi benganalithando. Sebakha izindlu zeinkonzo enama ceiling na yonke into ningakuyeki siyakufuna lokho siyakusebenza. Sebakha izindlu ezinkulu bathengela umpostoli imoto enkulu SUV uyehla ngeTebhisi kuyona. That's an achievement. 0. No, that is chapter 5 of the book. Chapter 1 ukuthi ibandla display the love of God. Ibandla display the character of God. Liveze nje obinjalo. Enkathi ivele icharacter kaNkulunkulu bonke abayokwazi ukuthi ngama disciples. It's not about ourselves. Serving the church. Any man needs. I'm blessed. Oba you are right. Ngisho ke ngisho isibona. Awunase ngithula kangaka kanti khona ngingakwazi manje ngiphekwane yona. God must give us love for one another. This thing must start from leadership going down. If you are a genuine leader, if you are a genuine leader, wonke umuntu kahle kahle kwa leadership, wonke umuntu une special place enhlizweni yakho.
noma ungenaso i-special time naye kodwa une-special place. Kungenzeka ungabi ne-special time, nihlukanise isikhathi nendawo. Wonke umuntu ubalulekile, akekho umuntu ongekho important. Izinto ezikabili kuyenzeka kube uwena ocabanga ukuthi awubalulekile. Mina ngoba ngithi mangishumayeza abazala ngithi ama-expectations akho wagad kungenzeka abe uwo abayizihibe in your journey with the Lord. Mhlawumbe you are too much expect ukuze kweqe nento abantu angeke bakwazi ukunika yona. Musulinyazwa ukuthi abawameet ama-requirements akho. Ungalinyazwa ukuthi abayenze service yabo. Too much. Mina mase ngidesign into la manje ethi nonke ngama sons and daughters ama ngithi niyakuvuma lokho ngabantwana bami niyakuthanda kodwa qala longaze lo ngithi ukanike uma ngase ngithi ngiyidrayishele mina ama expectations abantu abathi bangabantwana bami bese ngidraw into engaphekwa amandla enu beniyenze ngizolinyazwa izinto engiyidroshe mina ngizoze ngicabanga ukuthi aninathanda ninakekele kanti ngi-too much. Ama-expectations agalophile azaqhumisa ngisho ispring senu ingaphekwa amandla okungakwazi ukuyenza lento engiyicabanga ukuthi ngingayenza empilweni yami. Ngidimanda into engaphekweni. So manje ngafiki khona mina ngi-interprete ngokungathanda. Aningizwe enkozweni yazi manje bafuna ikhona abantu manje ngisazoyetheka ngizoke ngizama ngivela ngiyeke lento bengizoyishuma letheni ngizofela ngiqhubeke bacabanga ukuthi awubaba waqhubeka phakathi nendawo ukuthi hayi isuke yangaphela lapha neshofu uzoyiqeda la. Nikhona nonke enkozweni bathandekayo. Niyangizwa kodwa ngifuna angithi sikhuluma ngothando kaNkulunkulu la ukuthi you must understand. I used to teach people set ama volumes akho wa neutralize ama expectations akho. Don't be ngeke ukwazi ukuphila nabantu ama expectations akhe too much. Yohlala ulimala njalo. Neutralize. Enzabe kahle. Wenze ukuthi abantu mabekwazi ukufika ubonke. Mabengakazange ukufika ubonke. Uthi Paulo sanginalo nilungelo elifana labapostoli bonke. Uthi ucabanga ukuthi mina nginayi right ukuthi nami ngahamba nonkosikazi wami elokhuzana ngiphume nonkosikazi wami njengoPetro uthi njengoKephas enza nonkosikazi wakhe. Do you think I don't have that right? Uthi no. Ucabanga nginalo ilungelo lokudemanda something isipho kunina. Ucabanga nginalo no right? Uthi I do have. I-position yami ne-apostolship yami ne-right yokuthi ngoba uzaqhubeka chaza athi ngokuba umelusi udla ubisi lezimvu zakhe. Angithi uthi I have all rights. Nginamandla ukuthi I can stand here and ask you and demand you and not demanding. Ask you to do one to everything because i-apostolic grace engikuyona miyintsima engiyilimayo. That was Paul. But I decided ukuthi ngingakwenzi lokho. Uthi instead ngavela ngaqala into entsha ngasebenza ngezandla zami. Nikhona nibathandeka. Uthi ukuze ngingabi burden kumuntu. Ningizwela nibathandeka. Afika kwelinye ibandla lasePhilippi athi hey kusukela eqaleni kwenu ukukhonza uthi nje hey nina nenze short anigcini ngokukhonza kuphela nigcwalisile nesidingo sami. Mase ethi uNkulunkulu wami uzogcwalisa isidingo senu according to his riches in glory. Kodwa mayifike kwelinye ibandla athi lese into engayenza ngasebenza uthi ngaza ngathatha isipho kwelinye ibandla ngazokhonza nina ngaso. Usho ama expectations akho uyakwazi ukwa-adjusta. Mayifike kuleli ibandla uthi ya la ngamukela to this level mangifika leli ngakwazi ukumukela to this level. Kodwa nithuleleni bathandeka. Learn to adjust or neutralize ama expectations akho uzobulawa ama expectations. Njalo uyocabanga ukuthi abantu kanti uwe. Njalo uyofika la ufika nakhona ube unsatisfied because your expectations are too much. I used to tell people when you join the church neutralize your expectations. Musocabanga ukuthi bonke abantu njengoba sekufika wona bazokubhubeze kuwena bangunge bathi baze bagcubise phezulu njengocoach webhola bakuthi no sometimes about 3 bazokuza about 7 bangezi kodwa yazi ukuthi uyathandwa. Neutralize your expectation. We are ministers of the gospel. At one stage I come to another place, people will run to me like
celebrate me. Others will come and take photos, bashoot abanye bathi oh, abanye bathi ngiyangena kwenye indawo thuleka. Kuthiwa usabona futhi njani? Siyabonga, uyabona ngathi siyaqala nokubona njani futhi siyabonga, siyabonga. Kuthiwa wathi umpostoli ngiyabona. Uyabona angishayi iweight efanayo ama expectations. Ucabanga ukuthi umsindo awuzwe ngale uzohamba uzwa everywhere. Uma uyingane usuzoba zonda laba uthi ngathi ngiqhamuka niselebrate anigijimanga namafoni nashutha indaba ningashuthi aniyazi into kaNkulunkulu niyadlala. Cha, abadlali ababona labo kade ukubona ama expectations akhe akulimazayo awulinyazwa ungashuthwa, ulinyazwa ama expectations. You expected too much. Neutralize your expectations so that you may love everyone. Neutralize your expectations. Ngeke uzonde umuntu uma unjani. Neutralize your expectations. Ngahlanga oKhalipha ngixawula ngo100 rand. Angisho ngixawula ngayo ngenza isibonelo. Ngahlanga noKhalipha angixawule ngo100 rand. Hawu ngithi hawu kanti ushiya imali. Hawu ngiyabonga. Ngifake ephayetheni. Ngixawule usisi anganginiki lutho. Ngixawule nalo anganginiki lutho. Ngixawule nalo anganginiki lutho. Mangifika kulo angixawule hawu 10 rand. Umuntu othophile la uKhalipha. That does not mean ukuthi uKhalipha usengcono kunabo bonke la. No, kumbuleke eKhalipha ukuthi akanika umpostoli 100 rand. Then kwangambuleka lokho bengibuleka lo ngibuleka ngalo. Manje ke 90 kasilimaza umpostoli. Ukuthi ngicabanga ukuthi njoba ngixawule uKhalipha ngo100 rand, futhi lo uzongichapha ku150. Ama expectations. Uma engasangixawuli ngalutho sengilimadla nalo lomzalwane. Sengine beef naye. Kanti lo mzana kanzanga lutho. Ama expectations amabe ngaphezulu kwalokho yena bezokwenza. Learn to uye kubantu uneutralize ama expectations akho. Hayi akho. Ngeke ucelebrate everywhere. Because ngenzela ukwazi ukukhoza emadleni. Otherwise ngeke ukwazi ukukhoza ngiyakutshela. There is no better church for you. Ama expectations akho phezulu. There's no better church for you. Even the top church of the world, angazi liphi ibandla elikhulu na wonke angazi. Cha ngisho in number, ngisho nje in terms of class. There's no better church for you. No. Ngeke uthawule on earth lutho. Ngoba awulinyazwa yisonto, ulinyazwa ama expectations. Yazi bengicabanga ukuthi umama, bengicabanga ukuthi ubaba. Yazi bengicabanga ukuthi usisi ubani, ucabange wena. Ungakhohlwa usisi ubani akayicabanga ngalo. Ingakho akekho umuntu ovocal udlula mina emhlabeni. Mina mangifuna usizo ngiyafona, mangifuna iattention ye leadership ngenza njalo. Yeah, kungakhona okunye njengabantwana mama ofuza umthathu sengimfundise kaningi lento fuza bese niyayicabanga nani. Lungile ngiyakubona lokho ungabiyeki. Ngizazoqhubeka siyakuthethela lokho guys, ngeke kunephasika namanje afanele ngiqale ngimhlanje phansi ngithi okay wena ke uzohluwenza nje wena seniyazi. So umzali uma ethethela into uthi ingane nje washa izitsha, wevuka izitsha ingawashiwe. Izitsha iwashiwe nganda. Awushongo ma awukahle nini. Fanele sengisho maniyazi responsibility yeni ukwasha izitsha. Ngiyakubona lokho. Mina ngikhuluma in this angle. Yokucabanga ukuthi uma bengicabanga ukuthi umzali ubani, ngicabanga ukuthi ubani. Hey, sengimdala ngibonile abazana abazwani namhlanje balinyazwe indlela eyayicatshangwe yilo ukuthi lo uzoyicabanga. Lethi bicatshangwe wena ukhohliwe. Sometimes iba vocal. Mina ngiba vocal mangifuna attention ye leadership. I just push a group in. Madoda, ngilindele ukuthi 1 no 2 no 3 no 4 no 5. Yazi ngibanikeza ama expectations ami. Ngenzele bawamithe. Ukuze ngingalwi nabo ngoba bengenzanga into engayishongo. Kuyenzeka ngihlale comment ebuka nje ngithi ngine leadership anginakubuka. Ya ngistranded buka ngabe ngingqubuza indongweni iphi mase kunje. Apha lapha apha ama sons. Apha ukwamemeza. So you neutralize your expectations so that you will live peaceful with other people. Angisho ukuthi ifundana ukuba irresponsible uyozasho. Nakho lokho kukodwa. So deal nakho. But I'm talking about ngikhuluma ngawe ukuze siphile in love. Ukuze sifinyele ku perfect bond. Neutralize your expectations. Tell your neighbor ukuthi ngazi expectations uyisho njani esiZulwini ngiyaqala nje mina ngithi good kabe translate into ngisezulwini.
yenza sure ukuthi lento oyilindele ukuthi abantu bazoyenza indlela yakho yokulindela ukuthi kuzokwenziwani kuwe yenza sure ukuthi uyibeka esikalini esifanele expect kakhulu uzolimala ulimala asiphakame isithandazi thini Cela ukubuza bazalwane